Apostola befundisi bonkana egameni likaKristu Jesu amen abasha endaweni yaseMidilovo nabadala egameni likaKristu Jesu amen haleluya haleluya siyambonga uNkulunkulu ngokulinda kwenu siyamthemba futhi ukuthi uNkulunkulu ukulinda kwenu akuzuba izeleze egameni likaKristu Jesu amen akuzuba izeleze yena emuhle ethembekile uyazi ukuthi there is an appointment ayenzile namhlanje haleluya kukhona abanye abaphumele ngaphandle bethengamela isicaki kanti balalele haleluya sizosho sothi uJesu inkosi uJesu yasindisa haleluya sothi namba sembethwe asihlaze sisodwa noma ngabe singena kodwa singena naye haleluya noma ngabe siphuma kodwa futhi siphuma naye haleluya noma sidideka sinaye haleluya haleluya sicela nje kafishane sibheke incwadi kaHagayi egameni likaKristu Jesu amen chapter 1 kanti yini le ngayithola selo Walthuli egameni likaKristu Jesu amen walemzi mkhulu egameni likaKristu Jesu amen ya ngiyibhaca nje haleluya mangabe ukuzwe ngamabhaca nanti lime phambi kwakho amen haleluya ya so uzothi uyezwa ngikhuluma uzwe elinye igama ongalibambi kahle osalayo kulona amen so kuyenzeka nje zokubona amen so uHagayi chapter 1 verse 3 sizophela nje laphayana ku verse 3 to 6 amen haleluya muhle kufunda kahle enofunda kahle ngicela nje ukuthi angisiza ngibusise ngokufundela egameni likaKristu Jesu amen safunda zancwadi kaHagayi chapter 1 soqala pha verse 3 haleluya okufundeka kanje kwase kufika izwi likaJehova ngoHagayi umprofeti lathi kuyisikhathi sokuba nihlale ezindlini zenu ezembesiweyo lendlu iseyize na ngixoxa sasa amen kuyisikhathi sokuba nihlale ezindlini zenu ezembesiweyo lendlu isiyize na ngalokho usho kanje uJehova Sebawoti uthi bhekani enhliziyeni zenu izindlela zenu nihlanyele okuningi ningemisi okuyingcosana
niyadla kepha anisuthi, niyaphuza kepha ananeliswa, niyembatha kepha akakho ofudumalayo. Ozuza imali uyizuzela isikhwama esibhobokileyo. Hallelujah. Verse 8. Amen. Usho kanje uJehova Sebawoti uthi, bhekani ezinhlizweni zenu, izindlela zenu, khuphukelani entabeni, nilethe imithi, nakhe indlu, ngiyakuyenamela, ngikhazimuliswe, usho uJehova. Inkosi ibusise ukufunda kwezwi layo manje naphakade. Amen. Leli ke bazalwana kulona izwi lentshumayelo izilomnikelo. Amen. Kafishane nje usho uJehova kanje. Ukusho ukuthi uNkulunkulu uba ngabe esizweni asithandile. Uhlala vuse umprofeti ozokhuluma nesizwe. Ukuze nisizwe sihambe ngendlela eqondile. Manje ke indalo yomuntu wasemhlabeni vele inamakhwiniba. Eyo. Indalo yomuntu wasemhlabeni inezigwegwe, ihamba inezigwegwe. La ekudalweni kwethu kwaplantwa nokukhohlwa. Amen. La ekudalweni kwethu noma sabantwana kaNkulunkulu ingqondo yethu iyabhoreka. Sinengqondo yobuntwana, ngamanye amazwi we have mentality ene element yokuba ingane. Ukwenzela isibonelo into masoyijwayele isikhathi eside ayifani noma uyikala. Uma uyikala uyayithokozela. Makuhamba isikhathi usuyazi ukuthi ayisujika la ngishonele akuyafana sekufikile. So iyaqheleka. Amen. So ngaso sonke isikhathi ke uNkulunkulu unakho ukuthi esizweni sakhe avuse ozokhuluma athi usho kanje uJehova. Noma bekhona abazoshumayela, bekhona abazovangela, kodwa uNkulunkulu uye abe nento eyodwa avuse uhlanya igeza elithile elizothetha lingahlonizisi. Lithi usho kanje uJehova. Ngoba izitsha zikhona zonke zizindidi endidi. Zizinhlobo ngeenhlobo endlini yenkosi. Kunalesitsha ke esingenamahloni ukukhuluma ngakasana noma ukukhuluma phandle noma ukukhuluma nje njengendlavini umhlophe ukumhlophe okumnyama kumnyama. Kanti mhlawumbe umfundisi ukwezothi yini engathi kuzoba mhlophe manje sekuzoba mnyama ngoba unento yokuzwela ngoba umfundisi ugade ibandla abantwana bakhe laba akabafuni ababone behetheka kodwa unendlela kodwa lo ingakho enelithi iBhayibheli kuqhamuka othi ngidla izinto engingazidli ngiqhoka izinto engingayigqoki. Usho kanje uJehova uthi lungisani ngoba kukhona Hallelujah. Simfica ke uHagayi nalana ephakama bekhona abefundisi bekhona bonke athi usho kanje into ayishoyo uHagayi abantu esizweni banayo imali balimile bayahlutha kodwa sebenake izinto zabo modern izinto zikaJehova. Hallelujah. So bekhona ngizophinda bekhona abafundisi bekhona abaprofeti benezathu futhi nizokuthi abazalwane bathi no inkinga imali azikho uyazi besiphuma kwicorona asinayo imali manje sibone ngathi ngesikwazi ukuthi sikhokhe 10 ngoba manje elisimo siya esikoleni ingane siyakhokha ngesikwazi ukuhuma which is free will umnikelo ngoba manje sinezinto ngezinto amakhwiniba nezimiso ezenyama ngoba sadalwa kanjalo which is not wrong bazalwane. Yabona ngifuna ukuthi namhlanje ngizosho ukuthi akukho wrong ukuzibona ngathi unobuvile enyameni bokukhipha imali. Hallelujah. It is okay. Mina ngiya understand. Hallelujah. Kodwa sidinga ukuvuselwa.
abazothi nangu usho uJehova. Hayi angina yebo una installment and une outstanding amount angeni mina lapho. Mina usho kanje uJehova uthi as long as indlu yami ingakabi kesimeni esikahle mina Jehova ngizonitshela usho kanje uthi nizogqoka konke yembathe konke okufudumalayo kodwa nizosifica ngigodola namaphesi enu exabiso oLouis Vuitton enu azoba nezingqobo uzothi bofaka 8000 yimanje seku600 kanti kunenkumbi edlayo ngizothi ke masizophakama sinikele mangabe usanengxaki hlala phansi uzunganikeli ya ngicela unganikeli namhlanje yathola ngicela unganikeli mawusanengxaki ngizocela amahlaya athi ngiyayibona kodwa ngiyiboni ngiyayibona kodwa ngiyiboni yabona abazalwane lekhaya ke mina eneyintabeni khona ubhuti wami omdala ekhaya uyiSayona wayevele athi nangu 200 uzohamba vele sinengxaki la ekhaya njengoba siyenkonzweni lo 200 wakho kunento ozoyicela uma sekufika kwisikhathi sokuthi sizokhuluma kwialtara likaNkulunkulu so ngamanye amazwi ngizothi kuwena mangabe uhlanya I want you to speak into your offering khuluma nalento ephethe uthi inkosi nomlungu bese nginikeze newarning ethi ufuna ukudiliza ngibonile ukuthi ngibaliwe nami kuthiwa nami ngikhona kwabadilizwayo inkosi nginabantwana utata sekhaya kasebenzi ngilengxaki uma ngabe ngiphelelwa lo msebenzi angazi ngizoba yini ngalo mnikelo ya ngifuna abazosho njalo bathi ngalo mnikelo bengingenayo ngane kuthumisa bangiphathanga ngoba bengicabanga ukuthi ngenikelo kodwa manje umntana wami uvela ugijime uye ekhaya ngoba kuyanikelwa ufike phansi komkamelo ulethelelwa 100 rand kunento soyikhuluma angifuni ukukhuluma kungekho nto ephuma kuwe ngizokhipha into noma bengizothenga kodwa ngenxa yokuthi kukhona ngizothenga ayikhavisinikele ayikhavisi ngotela kuthi uHagayi ibona nje ninengxaki isimuthi imisebenzi okanye ngisho kanje nibona nasemsebenzini nivukelwa nina uhlobo lolonto bekumele ukuthi izinto ziphuma ngapha nangapha kodwa manje niyabhangwa nani makuthiwa kukhona abazohlaliswa nani awukhona kwabohlaliswa emakhaya because uvumele inkumbi edlayo kanti wena uwahlobo oluhlukile wena into zakho yo investment endlini kaNkulunkulu if indlu kaThixo isodidini uThixo afuna ngalo surely goodness and mercy zonke izinto ngaba zikaThixo usebeYehova uzokulandela ufune uhlele ekhaya kuthiwa ufuna Elizabeth uyena wayisebenzela kahle usamkhumbula wayihlala phi na sizokulandela izinto abantwana bakho ukhipha izimali zokugqibela befunde esikolweni abasebenzi zokhuluma into uThixo wakhuluma uHana ngenye imini kwabideka umfundisi ethetha ethi Thixo unganginika ngizokunika amen zosho njalo nje bantwana haleluya zosho njalo nje bazalwane masinikela inkinga yethu bazalwane sihambisa okwezwe singabona bezwe asivimbi inkumbi edlayo sikhulume into phezukwento asilungise indlu kaThixo ngeminikelo so that indlu kaThixo ibe in order awubuyeke ukuba no plan B usho njalo umpostoli namhlanje eMashumayeli wathi awuyeke uplan B awukube no one way route awukube umhlanya uthi bazalwane siphila ezweni elibuhlungu abaholi abethu
abanalusini abananhliziyo abamsaba uNkulunkulu but futhi abanankinga kumuntu ohluphekayo ba-enjoya ukuhamba ngemoto zodidi uhlupheka abavakalelwa ovakalelwayo nguYesu asikesiyeni kovakalelwayo sabezwe kodwa sikhwezweni sizihambi kulo izwe so therefore nezinto zethu amagugu ethu akafihlwe endlini kaYehova ngicela ubambe lonto uma ngizohlala phansi masinikele uthi uHagayi uthi Jehova uzokhoza ipoverty in your life kizo lento ayina sathana ngicela simiyeke kusathana ayina sathana ine principle kaThixo amen ipoverty ngeniswe ukuthi awunakanga into kodwa uyinakile uthi isithembiso lesi uJehova if you take care of my house take care of my house my house abantwana bakho will be covered sikhulisa abantwana ngezwi likaThixo baphuma bangene emgaqweni ezijibengu sibakhulisa ngaphakathi kodwa siyoyika masiphuma ukuthi mabephuma ngazi bayaphi bazohlangana nobani kodwa sibakhulise kahle therefore isecret yethu thina sinokele entabeni sibuye simise a big house kaThixo iminikelo nayo yonke into kaThixo ebekhona kungasweli endlini kaThixo inhliziyo kaThixo ithi ya amen bese athi I will take care of your children and your grandchildren ngoba siyayazi lento amen ngicela mhlabelele masinikele haleluya ngoba ngizovele ngithi sibulela wena Yesu sibulela wena sibulela Yesu ngokuvuka sibulela
haleluya sizwe